Belingeluhle lolusuku wayeshayela amabhasi enkampanini yezokuthutha Great North Transport uPatrick Kopano neminyaka engama-69 akazethole ngishusheleni wemali empesheni yize ayisebenzela iminyaka engama-26 lenkampani kahulumeni. Uthi kunzima kubo njengabake basebenza lolu suku kufanele ngabe likhulu kodwa ngaphansi kohulumeni ophethe kubukeka sengathi ubakhohliwe ngemali yabo empesheni. Umfelandawonye weyisebenzi Kosate Western Cape unxusa amalunga ukuthi enze isiphakamiso sokuvikela inkampani ezingamabhizinisi ombuso. We need to develop clear proposals for the SOEs, the state-owned companies, and we cannot privatize the state-owned companies. Kusenjalo unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula wenza isithembiso mayelana nenhlelo zokubuyisa idumo zezisebenzi ezintathu ezavaleleke emathunjini omhlaba emayini leli eBarberton eMpumalanga eminyakeni emine edlule. We will ensure that in the next 3 months, one, business rescue wrap up its work, and then this mine is opened, and then the workers who are here in this mine are actually retrieved. Abaningi bakhala ngokuthi abokufika ibona bathatha imisebenzi okufanele ngabe ithathwa ibona bathi usuku lwanamhlanje alusho lutho kubo. Isithando kuhle ngidi endabeni ze SABC.